Ihluke ngisho ukukhuluma inyanga yodumo uDkt Khehlelezi. Lokhu kuza ngemuva kokudlula emhlabeni komsakazo Ukhozi, kanti-ke inyanga uDkt Khehlelezi yaba nesiprofetho futhi sesibili esibheke emsakazweni Ukhozi FM, la eyaveza khona ukuthi Ukhozi FM luneyinkinga, ludinga umkhuleko, kudingeka ukuthi ufike yena Ukhozini ezokhuleka ekhiphe imimoya emibi. UKhehlelezi-ke wey'ngane zakwethu ubhale kanje laphana ekhasini lakhe ngesikhathi ezwa lezi iy'ndaba zokuthi akasekho emhlabeni umsakazo Ukhozi okuwuNondumiso Shazi. Ube esebhala ukuthi enkulumweni yakhe ayibhalile ukuvezile ukuthi okwamanje akekho lapha eNingizimu Afrika. Uthi ukuyiholidey kodwa khona uzobuya ngoMgqibelo. Ubeseveza iy'ndaba zokuthi uyacela umsakazo Ukhozi FM umnikeze ithuba ekhiphe isixazululo lapha emsakazweni Ukhozi FM, khona kuzophela ukuthi abantu bedlule emhlabeni ngalolu hlobo. Wey'ngane zakwethu, ngale ukukhuluma kakhulu, ngicela uma ukuthi uyavela ikhasi, ngicela wenze okufanele uyicofoza subscribe, ulike bese uphinde ukhomenta.